Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele mbukeli kule channel. Ngicela uma ukuthi uyafika kule channel, ngicela uqinisekise ukuthi ucofoza usubscribe ukuze uzokwazi ukuqhubeka uthola ezinye zezindaba ezenzakalayo. Ngena manje mbukeli, kubikwa ukuthi sekuboshwe ungqongqoshe wezobuciko kanye nezemidlalo uZizi Kodwa. Kuthiwa useboshiwe emveni kwey'nsolo zenkohlakalo zokuthi wathola intshontsho lemali elinganiselwa ku-1.6 million. Kuthiwa-ke ungqongqoshe lona uzovela enkantolo eGoli maduzane. Kunjalo nje wey'ngane zakwethu nazi esithe sakuphathela zona manje emini nasekuseni.